Oh, ngifuna ukuniprepare. Angifuni menhlanga nami leni ngibuza ukuthi how sisindo nje ngibhlungu. Uyayingintothombela. Ngimabokoboko. Ene ngiyazibona into ebuhlungu ukuthi ngiyazibona ukuthi hayibo. Welcome back to Celebration. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories. And guys, namhlanje sikhuluma ke ngoLet the Living Waters, uCindy Ntombela, uMrs Zuma. Kudala ke belokhu bemsuspecta ukuthi uCindy ngazuthi yabo, ngazuthi ayisephumela obala impela washo ukuthi cha, hayi inkosi yami, hayi ubhlungu. Uthi nje mangabantu behlangana endleleni bangalokho bebuza izinto eziningi bebuza ukuthi uright yini ukuthi hayi lutho ngibhlungu uNtothombela uNtothombela ke angi-understand ngaphela mangicabanga into eNtothombela nje ngicabanga inkukhu mangabe ku-Ovid kodwa guys cha sephumela obala phela washo ukuthi hayi cha bandla shema hayi uthwele kanzima kodwa ke uright akanalutho ukuthi nje kuyena yonke lento le iyihlaya ngoba uthi hey akaze abone ububo nje nawe uyayibona ukuthi hayibo nakho umuntu eyinkinga bo ngaphi icathulo sezomunye usize kodwa ngicanga ukuthi guys seseduze ukuthi ke adede ke bakithi ngoba uyabona usehamba impela isikhashana esithanda ukuthi sibe side yeah guys bakithi yazi uyangiqeda ngihlala usisi lo. Anyway guys, do leave your comment below and let's celebrate with the Zumas. Bye.